Emagumbini amane omhlaba siyabingelela uDlamini lo useMpumalanga umthandazi Mbulo khona ekhaya. Mbulo khona ekhaya la khaya siphethe iwashi ezahlukahlukene saphatha kunye nentambo Mbulo okhona ekhaya. Intambo le intambo enamandla, intambo yemimoya, intambo esiza abantu ngendlela ezahlukahlukene. Sibe neyiwasho la Bulanda elimhlophe nabo lokusmith nabo bakhona Mbulo khona ekhaya nabo Bluekey bakhona Mbulo khona ekhaya. So basiza kakhulu. Siyakhorela ke into esihamba eKorea guy zifika ku whatever Mbulo khona ekhaya khona siyakhorela. uDlamini lo uthi kuwe doors are open iminyango ivuleka. Idlozi zakho ngathi lingakusiza likhanyisele kubusise even nabakini basekhe emhlabeni babe kunawe Mbulo khona ekhaya. Even uNkulunkulu avule kakhulu iminyango eyavaleka. Ungagive Mbulo khona ekhaya futhi ungaphelwa ngamandla kaNkulunkulu nangethunya zakho Mbulo khona ekhaya wena usengaphumelela. uDlamini lona ke useMpumalanga sihlola futhi online video call mathiwa uthandile kodwa ke ngofuna ukufika lapha ekhaya ungafika Mbulo khona ekhaya ngiseMpumalanga. Inkosi ekubusisa, inkosi ikhanyisela. Uma uyabona ukuthi umkhuleko wethu uzama lokhu slowly ngena ewashweni if zingacaci kahle ngena emthini, uma ngacaci kahle ngena empophomeni, ungene ezibeni uye entabeni uzile uyeze ZTC St John's whatever lapho manje khona as long mawuzama impilo ngendlela eright Mbulo khona ekhaya ngoba ngeke siphumele ngokufana. Singabantu nje sineziphiwo ezingafani, siyohamba futhi ngendlela ezingafani masiya kuphi empumelelweni Mbulo khona ekhaya. So kumele impilo yakho futhi ungagive up, ungaphelwa ngamandla. uDlamini uthi kinonke uyanithanda, ngichubeke nimbheke video akhe, subscribe phinde futhi ni comment. Mbulo khona ekhaya, inkosi ibe nawe namaholidi konke kuhambe kahle ungephumelele. Nonke nenicela umkhuleko nikhulekise sekuvele kunjalo, sekuvele kuyenzeka. Kholwa bese uyethemba Mbulo khona ekhaya. Ngiyithanda kakhulu 073 1044 262 066 375 8404. Inkosi ibusise, ngiyathokoza.